Adle ngokuqina amazwi asekhishwa usiqiniseko Mvelase odume kakhulu ko TikTok awabhekisa ngqo kumjolisi ke lapha ke insizwe ekhona endimeni kaMaskandi ke lapha ke mayelana ke nodaba ke le top 10 ke yoKhozi FM yokuhlukaniswa konyaka. Angifisi ukuthi uzwe ngami kodwa ngithe angiqale ngunike lelo daba. Ulalele mase ke uyaphendula noma ke uyakhomenta usho ukuthi ke uthini ngale nkulumo kasiqiniseko Mvelase. Nayi le ndaba bafowethu. Engafisa ukuyixwayisa sengidlula nje. Ukuthi mjolisi be careful ngebrand yakho ungavumi ngayo. Ungenzi into ezokwenza ukuthi usafarishe for a period of 5 years. Ngomlando ongekho akunasidingo. I think a recognition for ukuthi ingoma yakhe ibe included kwi top 10 is enough for your name right now. But in terms of ukuthi uzuhlukanisa unyaka is a story of another day. So buyasikhuluma leyo ngelinye ilanga. You know ukuthi ngikukhonze kangakanani, you know ukuthi ngikuthanda kangakanani umculo wakho, you know ukuthi ngilappreciate kangakanani ikhono lakho nale emculweni. So ibrand yakho ungavumi ngayo beyingcolisa. I hope you understand. Injalo ke indaba bafowethu ke usiqiniseko ke Mvelase odume kakhulu ko TikTok. Insizwa ke idume nangokuhlaziya ke la ikakhulukazi ke endimeni kaMaskandi. Mina ngifisa ukuzwa uvo lwakho mbukela samakhana wemlaleli ukuthi cha uthini ke na indaba kanje. Kuthiwa makaqaphele umjolisi. Kungenzeka kufezwe ngayo inhloso ethile. Asazi kodwa ke ngifisa ukuzwa uvo lwakho.